It's Mega Grace Sound Vuma FM Adult Radio for the Young at Heart. It's 5 minutes before 6 o'clock. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Baba-ke sengiyavala ngaphambi kokuqala usuku lwakho namhlanje bamba sengiyavala. Vumele ngikufundele amavesi amabili nje kuphela ekseni incwadi kaMark chapter 4 verse 35 no 37. Ngalolo suku sekuhlwile wathi kubo aswele siye ngaphesheya kwase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya amanzi aphoseka phakathi emkhunjini umkhumbi waze waqala ukugcwala. uJesu ukhuluma nabafundi bakhe entambama uthi bafundi aswele siye ngaphesheya bangena ke emkhunjini bawela. Number 1 uJesu akabatshela ukuthi before befike ngaphesheya kunesivunguvungu esizovuka emphakathi nolwandle esingazama ukubabulala esingazama ukuphazamisa ukuthi befike ngaphesheya. Akakhulumi ngendaba yesivunguvungu kodwa uJesu ubatshela ngefinal destination, ubatshela ngala akaya khona kodwa akabatshela ukuthi before befike khona yini abazobhekana nayo. Yini indaba uJesu engabatshela ukuthi yini abazobhekana nayo kodwa batshele ngala baya khona ngoba wayazi ukuthi njengoba uJesu eseyideclareile lento wayisho ngomlomo wakhe ukuthi mabaye ngaphesheya mabewele bengaphesheya ayikho into eyokuba namandla ukuthi bebavimbe ukuthi bewele ngaphesheya. Not ukuthi uJesu kwelika moya akabonanga ukuthi kuzovuka isivunguvungu, wabona ivunguvungu ezizovuka endleleni, wabona futhi leso ivunguvungu ezizovuka endleleni ngeke zibe nawo amandla okubavimba ukuthi befike ngaphesheya. Yingakho engazange batshele ngamagagasi azobavukela, engabatshelanga ngomoya ozovuka olwandle because he knew when he understood ukuthi noma ngafika umoya ongakanani noma amanzi engasho ungena emkhumbini kodwa ngeke eze abe nawo amandla okubavimba ukuthi befike ngaphesheya. Ngakho uJesu ukhuluma iconclusion esiqaleni, akanendaba ngeprocess eyenzakalayo before befike lapha kumele befike khona ngoba uyazi ukuthi ayikho into eyobavimba ekutheni befike la bafuna ukufika khona. Uthi nje maswele siye ngaphesheya. uJesu uthe bengakafiki ngaphesheya wabese kubona ukuba kwabo ngaphesheya wamemezela wadeclare ukuthi we are crossing over to the other side and there is nothing that will stop us from crossing over. Wathi ngikhulume nomuntu namhlanje uNkulunkulu nakho okukutshela ngalawo yakhona kodwa engakutshele ngezinto oyobhekana nazo before ufike la uyakhona. Ingoba uyazi ukuthi azikho izimo ezizokwenzeka between la ukhona nalawo yakhona eziyakuba namandla okuvimba ukuthi ufike la uyakhona. uNkulunkulu utshele uIsrael wathi asiphumeni siye eCanaan kodwa akabatshela ukuthi before befike eCanaan bazohlangana namanzi ababayo. Akabatshela ukuthi before befike eCanaan bazoke bebhekane nje nolwandle phambi kwabo bengazi bazodlula kanjani. Akabatshela ukuthi before befike eCanaan kunezimo abayobhekana nazo ehlani ngoba wayazi ukuthi azikho izinto ezizokwenzeka endleleni eziyokuba namandla okubavimba ukuthi bafike la uNkulunkulu afuna befike khona. Bengathi mina ekseni noma ngabe iziphi izimo ezifikayo noma ngabe iziphi izimpi ezikuvukelayo azinawo amandla okuvimba ukuthi ufike la uNkulunkulu ahlela ukuthi kumele ufike khona. Futhi abekho nabantu abangakufuni nabangakuthandi abanamandla okuvimba ukuthi ufinyele la khona uNkulunkulu afuna ukuthi ufike khona. Useshilo uJesu wathi asiye ngaphesheya siyofika abantu bevalile, siyofika abantu besivalela ama opportunities, siyofika kukhona abangasifuni ngoba uNkulunkulu useshilo. As long as sekusho uJesu akunendaba, it settles it. Akukho okunye okuyakuba namandla okuzivimbela. Ngeke uze uvinjwe, ngeke uze uvaleleke uyofika la kumele ufike khona. Uma kuphoqa ukuthi ufike umkhumbi usulimele okubalekile ukuthi uyofika. Makuphoqa ukuthi ufike umkhumbi usushayekile usulimele okubalekile ukuthi khona uyofika. Noma engangakutshela uNkulunkulu ukuthi iziphi izinto ozodlula kuzona kodwa ekugcineni uzofika udlule kuzona lezo zimpi. Ufika kukhona abantu bebezama ukukuvalela kodwa useshilo uNkulunkulu aswele siye ngaphesheya siyakhona. Noma singafika sesihamba ngamadolo kodwa siyofika, noma singafika sesihamba ngezisu sikhala kodwa siyofika ngoba useshilo wathi masiye ngaphesheya. uNkulunkulu ufuna ukubeka endaweni engcono futhi uyofika. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning. Mega Grace